Ngibuza abantu besifazane, uma ngingathiwa nje uganile, umkhwenyana wakhe anibathola abantwana. Umndeni usuthi-ke manje ngenwa umfowabo, kodwa umkhwenyana wakho angazi. Kube ukuthi kuphela uzonilekelela kule nkinga ukuthi nina nibathola abantwana. Wena umuntu wesifazane, ungamtshela yini umyeni wakho lolo daba okade lixoxwa umndeni oluyimfihlo? Uma mhlambe sekwenzakalile, umkhwenyana wakho mhlawumbe ungambuka kanjani? Ungakhululeka yini ngaphakathi noma lemfihlo ingakulimaza ukuthi lengane ninayo naye ijabulelayo ayakhiwanga uyena iphume esendeni lakhe? Ungaphatha kanjani nje lokho nomuntu wesifazane? Ungahamba isikhathi umtshele noma ngeke umtshele? Uma umtshela mawubheka ngeke ukuze kumlimaza. Okunye futhi, uma kuukuthi lensizwa le ewumne wabo ithe mayingena endini kamfowabo, yafike yagida kamnandi, yagida yazi yedlula ngisho yena umkhwenyana wakho, uzomisa kanjani esimeni esifana naleso? Ngoba phela inhloso bekuwukuthi nina nizothola umntwana kuphela. Nangu-ke manje usefika uyagiya uyaqephuza, ugiya ngaphezu komnyeni wakho, kuzobe sekwenzakalani? Uma nibuka nina ngokwenu-ke sesisonke la, kungabe leyo nto ngempela yayisixazululo noma kukhona futhi la eyayikade yona khona? Njengoba ngisho ukuthi uzothola ukuthi umne wabo manje uzogiya ngenye indlela azogida ngayo yena, uzogida ngaphezulu kumkhwenyana. Kuzobe sekwenzakalani ukuqhubeka kwesikhathi? Wena uyinsizwa, uma ngingathuka esimene esinjalo, wathi uyafika laphana, hayibo ivesi ngempela lona wesifazane ukusikela amavesi obona ukuthi hayibo, kodwa manje uyazi ukuthi akuyena unkosikazi wakho, unkosikazi kamfowenu. Wena ubuthunyiwe ukuthi hamba uye lapha uyozalela umfowenu ingane, bese emva kwalokho kuyaphela kanjalo. Awuzukhumbula yini lapha yana? Uzokwazi yini ukuthi uzibambe? What was that?